Ningizimu Afrika. Bheka Mtholi. Yebo. Yebo, yebo. Oh, kuphelile ngami manje. Awuphelile. Awu. BK. Arra, tata. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngane zakwethu-ke engumfeze ngithuthunga kakhumalo bathi elasibona amagumede. Mhlawumbe makuthi usemusha kule channel ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, sekusabalele izindaba zokudlula emhlabeni kukaNjoko laphana. Ziqinisekisile-ke lezi zindaba laphana ey'nkundleni zokuxhumana ngamanye amaphosta alokhu evele njalo laphana ukuthi-ke uNjoko akasekho emhlabeni. Ngane kwethu kwezinye nje zomthombo izindaba ezingathathi hlangothi bhala ukuthi-ke sekuqinisekisiwe ukuthi kasekho emhlabeni uNjoko, wasethi akasekho emhlabeni uNkosinathi Njoko odutshulwe izolo endaweni yaseVosloorus. Abanye bathi-ke ubesendleleni ebuyayo, kanti-ke owakubo komunye umculo kamaskandi laphana waziwa kakhulu uNjoko. Laphana uMkhosi TV nawo-ke uye wabeka ukuthi usizi kudutshulwa uNjoko. Laphana-ke eVosloorus kudutshulwe kwabuyela umfowabo kaNjoko ocula umaskandi odutshulwe-ke esendleleni ebheke kubo laphana. Baningi bafethu bebika impela ey'nkundleni zokuxhumana bekuqinisekisa ukuthi-ke akasekho emhlabeni umfowabo kaNjoko laphana kodutshulwe-ke izolo eseVosloorus esokhalweni kade elibhekise ekhaya kubo laphana-ke. Ngaze ukuthi-ke engathi umphefumulo lensizwa ungaphumula ngokuthula laphana-ke. Bafethu, siphinde sikucacise ukuthi-ke akuyena uNjoko lo ocula umaskandi, kodwa-ke umfowabo wakhe uNjoko ocula umaskandi laphana, kokumfowabo odutshuliwe eVosloorus ebheke ekhaya kubo. Ngane zakwethu, indaba-ke ezingekho zinhle lezi ezifisa bethu ukuthi zingandi kakhulu laphana kukudutshulwana kwabantu laphana-ke. Ukukhuza nje udlamo esilibhekise kuwona wonke umuntu olalele le video njengamanje. Ngane zakwethu-ke asiphinde futhi sihlangane kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho ukusubscribe bese uyangilandela ku-Facebook at Radio Inkezo. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.